Ikhona imali but ithini imfundo? Uyaphi nempilo? You know what I'm saying? So you are the light of the world as black people. Emancipate your minds. Khulula umqondo wakho and plant seeds of faith. Noma sekuthiwa kini mfethu ulala ningadlile azi kodwa ukuthi imina ozoshintsha le situation ekhaya. Imina ozoshintsha le situation ekhaya. Niyangizwa? Yes. Niyangizwa? Yes. Konko. Konko. Konko sacela ukuthenga. Kubani? Kunanoma ubani engathenga kuyena la esitolo. Yini le enza ukuthi ungishiye ngihlezi la uzongqongqoza lapho? Yini lento yenzayo? Ya ke uzothengani? Cela ukuthenga ama-fried. Fana ulibonile ibhodi lapha ngaphandle uthi libhala ukuthini? Yebo ngibonile. Libhala ukuthini? Fry sorry. And wena lana uzofunani? Ama-fried. Fana angazi noma ngizothi inkinga yakho isingisi yini noma uwena udomo. Cause ngikubeke kwacaca lapha kwibhodi ngaphandle ngosonhlamvukazi ukuthi fried salty. Okusho ukuthi ngenze ukuthi ubekadayisa asaphelile o akasadayisi kwakhona. And wena unesibindi sokuthi ufike la uzomaphambi kwami ungiqhuthulela amahla amancane ngathi iChina libanjwe insangu uzongifuna ama-fries. Kanti sodo usho ukuthini? Isingisi bana sengiyezwa inkinga ngesingisi. Usold i-past tense okusho ukuthi inkathi edlule. Bese ukuthi uselling i-happening tense okusho ukuthi inkathi yamanje. So usold no selling. Hayi. Yeah. Okay. My friend, angephansi beConnect la. Yazi wena into engizenza ehlathini sakhe izokwenza ungacabanga uphinde uzothenga la ekhaya. Yezwa buka nasi. Number sengiyadlala. Angepha amaBeConnect la. Kumbona ngithenga chepes? Yeah, ihlana nginaso. Oh, ngoba uyihlanu. Oh. Yeah. Alright. Sacela speak soon. Hey, fana, le mali oyiphethe la ekhaya isebenzi. Hawu, kanjani ukustikhi su-150 mhlambe sibe khona. Yini mfana, ukhushila indlela yami yokusebenza ebhizinisini lami. Mate. Nyambosa. Nginochepisa aba 100 la. Unginika uTelkom ka29 no Vodacom ka10. Mana lapho mfana. Yebo, ilinda lapho unganyakazi. Linda nje kanjalo. Nyambosa wenza.